Ake singene kuyibonelo ke zama functional group. Ngithe I functional group uyayithola ini? I bond kwenye molecule, I atom kwenye, kwi group of atoms kwenye. Khona le group le ebizwa ngama alkenes. Kuma alkanes into siyitholayo ukuthi phakathi kwama carbon atoms kunani? Kunama single bonds. Phakathi kwama carbons kunani? Kune single bond. Okusho ukuthi kuma alkanes I functional group yakhona yini? I single bond between I carbon ne carbon. Ungabuki le phakathi ka carbon no hydrogen. Cha, ungabuki le. Buka yipi? Phakathi ka carbon no carbon nazi single bonds. I single bond. Phakathi ka carbon no carbon nazi single bond. Uyabona? Okusho ukuthi kuma alkanes I functional group yakhona yini? I single bond. Kodwa kuma alkenes buka lapha ama carbons awu3 la nalapha u3. Ake sibale hydrogen 3 6 8 3 6 bawu 6 lapha obani o hydrogens. Okay, buka lapha phakathi kwalo carbon nalo carbon khona ini? I bond, kodwa njani? I double bond leya la yini? I single bond. Ngiqonda ukuthini? Ayikho definition of functional group. Ngithe yini? A functional group is a bond, an atom, or a group of atoms that give a molecule its chemical properties. Okusho kuma alkanes siyathola ukuthi functional group yakhona yini? I bond. I bond kanjani? A single bond. Kuma alkenes siyathola ukuthi khona I functional group yakhona yini? I bond. I bond kanjani? A double bond. Bese kuzokuba khona I group yesithathu. Le group yesithathu siyibiza ngani? Ngama alkynes. Ngizawusula ke la. Noma nje ake ngisule lapha ukuze space sothi ukuthi sixaxa. Angisule khona la ya. Ungadideki ke. Ake sino number 1 la, number 2, number 3 sengizombhala lapha ngendle. Number 3 sinalento sibiza ngani? Ngama alkynes. Ngisachaza indaba functional group njalo. Ngithe ama organic molecules ahluke ngani? Ahluke nge-functional group. Khona othola ukuthi ama bonds. Khona lapho ithola khona I-atom, I-group of atoms. Buka lapha. Uyabona nakuma alkynes I functional group yakhona ibizwa ngani? Nge-triple bond. Nakhona la kuse uhlobo lolu lwani lwama organic molecules.